Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Abantu it's Uthando Nesthembu TV show. Amakhosikazi umselegu kanye nezingane baningi futhi show izingane zesithembu igumbi lamakhosikazi. Guys, ngithe siyahleba nabantu abangathathi uhlangothi. Abangekho mhlambe lapha emapage lawa afana nama fan base ukuze nje lento ibe lula isale kutheni into nje ehlebekayo. Kahle umbuzo akusiwo ukuthi uphi owenzeni. Indaba itheni akufani okuvele einkundleni zokuxhumana. Angithi show mayifika ithe abantwana abakhona bamanje bawu10. Kodwa nje mongosuka kuSeptember njengoba sesi-October because ishow isithuma kwipage lomndeni. Ipage lomndeni ke ngicabanga ukuthi ileli kababa ngoba isithembu esikababa. Yes. So mawufika kwipage engicabanga ukuthi ilona ngo ku-Instagram. Ubala ingane ezu10 asikho isithombe esenye ingane okusho ukuthi ziba 9. Noma zingavezwa ke njalo ingane kodwa sikhona nje ezinye izithombe eziphindekayo nabanye babuye bavele nabancane mase kuthi laba abahlebayo ku social media bathi abazali noma umzali abanye baye bebe nalo nto ukuthi ngiyayifihla ingane yami ku social media ngeke ngiveze ngoba vele kunabantu abangadlungile kodwa kungavela abawu9 kufihlo yedwa ileyo nto ke nje sihlebayo ngoba yona iyahlebisa ngase ngithi nakumakhosikazi izithombe zanakhona kambe zingalingani kodwa ngoba siyazi ukuthi awu4 ngase ngithi mina ngesikhathi kufika ishow igumbi lamakhosikazi sesihleba futhi sithi kanti uphu number 4 kwavela kwelinye lamaphepha ukuthi number 4 uhlobo lomsebenzi awenzayo akatholakala ezintweni eziningi even kushuthwa ishow Uthando Nesthembu kwesinye isikhathi usuke engekho kodwa ngoba isihlanganiswe kahle ishow ngeke uzubone ukuthi akekho kodwa manje ngathi mina njengoba sebesitshelile lapha yakulela phepha engalifunda sesingakwazi ukubuyela kwishow sibone ukuthi mhlambe nje wadikila kwi-meeting kanti usemsebenzini ngoba phela ishow yona yenzela ukuheha ababukeli okuyimi nabanye manje lapha enganeni ngoba bafike bathi bawu10 okwamanje sithi ke mase sibuka ama poster avelayo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 oka10 umntwana asikho sakhe isithombe kanti kwesinye isikhathi khona lento letho okwenzakala ka left ukwenzeka right okwenzeka right ukwenzena ka left manje ke mase behleba ke omama abahlebayo nosisi abahlebayo bathi kanti amakhosikazi ona wayiboni yini le ndaba ukuthi phela lesi sithombe siyashota siphi isithombe salomunye umntwana ngoba phela abantu abalungisa kulela page abantu abalandela ishow hayi kabi ayihambi nezinkulumo eziningi ayihambi nokuthini ukuthi sichase kuyanakeka sekunakekile sekusuke kwathi bha ukuthi hawu kodwa lesi sithombe sincane nje manje ngenxa yokuthi ke umntwana ke kavela ukuthi yena kunamaphutha athile anawo yikho ke nakhona asebehleba sebethi hayibo engabe usenzeni bakithi ngoba phela kuthe lapho silalela ishow wathi omunye unkosikazi ubaba uyamthanda uSne kodwa ukuthi uyamphoxa angikhulumanga ke ngokuthi ke bakwethu usezithwele ngiyacela akuve ningiphatha kabi ngathi le ndaba leyo umuntu wesifazane nokuzithana nokukhulela ngicela nje ukuthi kube yinto ozama ukuthi ube mncane kuyona ungathandi nje ukukhuluma makuhlangene nepregnancy ngiyacelela mina kodwa ke ngoba ke niyafisa ukuthi niyathanda ukukhuluma ngakho akukuhle akubukeki kuyinto futhi engeyinhle nodokotela bayasho ukuthi ungavelishi ugagula indaba zokukhulelwa noma usumbona umunye uthi ukhulele sengakusho lokho ngakusho nophinda into ke kungilahlekisela ngama subscribers bakwethu bengithi ke mina umbuzo noma lokho okuhlebisayo
okuhlebisa kakhulu akusikho ukuthi uphi wenzeni iliphi iphutha ukuthi izithombe ziyashoda, lokho kuyabonakala. Umuntu ufika ahlebe nani anifihlele into senifuna azabuye ayichaze. Makuthiwa izingane eziwu-10 isho yafika nezingane eziwu-10 kodwa izithombe zithi 9 kwinkundla zokuxhumana lapha kuma-socials, lapha ku-Instagram, ngoba phela ku-Instagram ilona engathi ipheji eliqondile. Manje mase sikubona lokho, abanye bazothi phela hawu izinto ezenziwayo ubaba uyayibonisana namakhosikazi akhe, wona amakhosikazi awaboni yini ukuthi hayibo wasefihlwa yedwa yindaba, uyabona? Ngoba phela manje ngeke ukuthi kume kwisizathu sokuthi abantwana bayafihlwa ku-social media because u-social media unezigebengu, u-social media unabantu abalungile. Hawu, abafihlwe bonke phela. Nanokuthi-ke phela-ke kade kufika usizini 1 sekuvela nje abantwana kuze kuvela nokuthi ubaba kuye wenza zonke izinto ezenzela abantwana. Kwaqala ngayo omdala ezisho ukuthi hayi mina ngubani, kwadlulela omdala bazisho bonke sase siyabona ukuthi hawu izingane zala ekhaya zingaka. Manje mase silandela izithombe 9 pictures, nakuwo lo 9 abaveli ngokufana. Lokho ayikho inkinga kodwa sesibala nje ukuthi hawu akulingani, kodwa nje akulingani, sesishode sisodwa isithombe nje iyaphela inyanga singavelanga esinye, iqale enye singavelanga lesi esithi kanti uphi wenzeni, usenzeni-ke manje. Hhayi ngoba ukuhleba kulele ekutheni wenzeni, kulele ekutheni hawu saba u9 izingane kade ziwu-10 kanti lena iyahlupha yini futhi, uyabo? Kodwa umbuza umile ekuhlupheni kwengane namaphutha, ngoba ingane thina siyabalandeli siyithanda. Umene ekutheni ziwu-10 kodwa izithombe zilobu zivela ziwu-9, kodwa phela kunezizathu. Njengoba ngithe mina-ke le eMzumbe asazi ngoba phela ngithi washo ubaba ukuthi uyafika eMzumbe aphinda yesiphaki, afike esiphaki aphinda yeMzumbe, kuyenzeka ukuthi uyambona. Manje isithombe asikho esisha, akashuthi, akadansi ko-TikTok, bemvezeke noma edansi kuthiwa awu cha izingane zethu ziyadansa-ke nayo imidanso ku-TikTok. Hayi manje abantu-ke bayahleba-ke bona bathi-ke phela ayi khona enye into ebanzima ukuthi ube umntwana otholakala ngaphandle komshado bese ngekho-ke lapho. Cha, ukuhleba lokho ebengizonilethela khona ilokhu nje ukuthi izingane ziwu-10 kodwa izithombe ziwu-9, iyaphela futhi inyanga iqale nje ithi 1 yofika lapha ku-30 sishode isithombe sikaSne phela. Manje besithi kanti amakhosikazi yona mase-ke eyibona lento ngoba nabo ipheji ngeke ukuthi abalunguzi, angeke kuwukuthi nje abaze babuka ukuthi hawu cha baba kodwa leso sithombe awusikhipheka awusibanga sihle. Mase bebuke lokho abaze babona ukuthi sasine asikho. Hayi, ningabe-ke seniyongiceba ngoba abanye bafike behlebe emakhoneni, mina mase ngiyanilethela-ke kodwa okuphathelene nothando nesithembu nakhona siqondile ukubi, asikhubi mona, asibhidlizi ikhaya, thina singababukeli abalandela ishow njengoba basixoxela iy'ndaba zabo ku-TV. Lezi abayixoxayo-ke sesibuke-ke sibone ukuthi awu kwaze kwanesikhala njengoba kwakushiwo nje kuthiwa kune-gap, manje le gap izovala unumber 5. Nasi sithi kune-gap yey'thombe, igap leyo ukuthi isithombe sikaSne asisiboni. Ngisho ney'ndala-ke ngoba ngakuthe mina phela makuya ngokuthi lena ye-order ubuyihamba nge-order ngabe phela bayasitshontshisa ngale kwi-page lakhe bezosifaka ngapha base beyasho ukuthi her name is Sne Mseleku, kwasha kwacima kanjani, I'm proud of you, ngiyaziqhenya ngawe, konke lokho. Mase kuyeza his name is Mseleku, kwasha kwacima kanjani, ngiyaziqhenya ngawe, yabo. His name is Lwandle, sengikhohlwele igama laLwandle, I'm proud of you, phethe kahle ndodana, ngiyaziqhenya ngawe. Kuze-ke her name
isipilonhle. Pilonhle use-university uyafunda umntwana uyaphasa, siyaziqhenya ngaye. Her name is Abongwe. Uyafunda futhi siyambona ukuthi uza kahle, siyaziqhenya kuze kufike ekugcineni. Manje akuhambi kanjalo, kuyabhimba. Kufike kuqale ku-number 2 ushone phansi. Akuqali ku-number 1 kwi-first princess ewuSne. Yileyo nto-ke ehletshwa abantu. Nami senifuna ukungiceba seningifake enkingeni, nami ngizosho ukuthi niyahleba. Ngizosho nami ukuthi niyahleba. Mina ukuthi phela ngihleba ku-YouTube, nina nihleba kuma-gossip pages. Kodwa mina bengicela ukuthi enihleba kuma-gossip pages nigcine khona. Lana nami nihlebe lokho esikuhleba engithe nakho siyakuhleba. Ningasusa into ngale kuma-gossip pages nizoyifaka la kade ngingakaze ngiyikhulume. Thank you. Ngethuba xolise umosha isikhathi sakho. Ngibonge kakhulu. Sengizozama ukukhuluma njengabantu abafunda indaba. Sengizozama manje ukuthi ngize la ku-YouTube ngiyenze njengo-Chriseld ukuze bengabaleki abasha ngoba abasha isitayela sami abasithandi. Manje angazi ukuthi ngenze njani, ngibe loyal kulaba abadala noma ngizame ngale ndlela yo-Chriseld. uChriseda-ke laba yabesendabeni, news reporters, ama-journalist lawa akufundele ukuthi wona engahleki noma into ihlekisa. Mina ngoba phela ngikufundelanga lokho, yikho ngithola sengihleka nje ngithi hawu cha kodwa bakwethu ngihleke-ke lokho kusuke kuhlekisana leso sikhathi. Ngiyabonga support, ngiyabonga ngiqedi, nibe right, nijabule, niyicele futhi ngijabulo kuze kufike unyaka ozayo. Kulo nyaka sihuzuke kakhulu, kulo nyaka sapretenda kakhulu. Asisekho isidingo sokuthi manje sipretende, sekufuneke manje sijabule kwangempela. Ney'ndaba ezimnandi-ke futhi singayifihli. Sengihlala phansi-ke njengomfundisi. Ngiyabonga nge-support. Thank you so much. Bye.